Yeah. No, siyaphila gogo. Into esibeka la ngisuka eKZN mina. eThekwini. KwaZulu Natal. Yebo, ngiphuma KwaZulu mina. So kune video le eloku circulator yakho nomzukulu. So njengoba sesila ngiqala ekhaya kuqala ngababona ke no auntie ke ngathola yebo endlini. Yes, ngasingathola ukuthi ke kwenzekeni. Ukhona ke omunye unesi okade kusiza okuyena ongichazelile ukuthi ngizokuthola kanjani. Kahle kahle nje ngithunywa abantu base South Africa. Uyabona ngoba yibona bangibhukhela iflight ibhanoyi ukuthi ngize ukuthi sizokubona. Okokuqala sizokutshena ukuthi siyakuthanda si South Africa nje yonke. Nje South Africa yonke iyangithanda. Baningi abantu abafike lapha endlini. Nabazicawu nabayicawu babale befaka imithanda zo. Yeah. Ngoba abanye bebesandokuphuma. Okay. Befika bebaningi. Yeah. So nje gogo akukho ukutheni kwamanje. Ukuthi nje bathe asiza angize ngizokubona mase ngiyabuya ngiyabatshena ukuthi ugogo unjani esibhedlela. Uyayibona? Ngathathile ama numbers abantwana basendlini ngizoloke ngicommunicate nabo. Uyabona? Ngoba ngifike sekuntambama angikwazanga nokudlula ngisho ezitolo. Kodwa kukhona abangiphe khona okuncane abathi ngizokunika ugogo. So ngoba ngikwazanga ukudlula emabhenki ngikhiphe ngizobuye kusasa sengikukhiphile ngizokunika wena nje esandleni ukuphathe ngesandla ngikakunika omunye umuntu ngoba abantu base South Africa bayazwelana nawe bathe nje uyabona into zonke ezinika kwabantu ezinye zathi lapho uzabona lento esithiwayo ngiyabona nala nawo ngiyayibona lento esithiwayo kuphela kodwa nje gogo okubalekile sizokusho ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. Ngiyabule uNkulunkulu uyakuthanda gogo kakhulu. Uthixo busise naye. Labo sise ngihamba nabo omunye uhlala uhlala eBlom. Usisi uhlala eGugulethu. So bathe bebona indaba yevideo kulezi zinto zethu ke zamafoni base bathi hayi no sicela njengoba usuka kude kanje eKZN sizokuphelezela siyabona ugogo wethu. Usugogo weSouth Africa ke manje. Uyabona? And ngiyeze ngasho gogo ngathi mina ekube kuyenzeka ngabe umuntu uyakwazi ukushintsha umzali nogogo ngabe ngithi nje hayi vele ugogo wami ngithathe nje ngihambe nawe siyohlala eKZN. Yebo ndibathanda abantwana nakodwa ndikendiphangela eJohannesburg 15 years. IseJohannesburg andikhathali wanguphi umhlobo mna noba uthethe empilweni bendibathanda yonke into engumntana bendithanda nabo. Umthetho wami ndingumntwana obubele onovelwana ngabantu. Because ndisewala sidina ke eCrayfontein. Asiphuma khona eCrayfontein. Uboli ibhozimo newala Ukwelestetho hle TV kanti ke bekuyiwona ke amazwibela lawo esithe sacaphunela wona ke ngodaba ke luka gogo oke wabonakala evidweni esabalele kakhulu esikhuleni zokuxhumana eshawa ke umzukulu wakhe. Kanti ke lenkulumo yagogo ibiphakathi kwakhe noSicelo Mncube oyi-motivational speaker phinda be-author yencwadi titled I Was Raped and You Were Born. Kanti ke uSicelo Mncube ke waveza ekseni ukuthi ke uzophikelela endaweni yase-Cape Town ukoqinisekisa isimo sikagogo ukuthi unjani ngemva kokuba kusabalale ivideo ezinkundleni zokuxhumana eshawa ke umzukulu wakhe. Kanti ke ubese eqinisekisa ngokuhamba ethula i-update njengalokho bethemsile ke ezinkundleni zokuxhumana ukuthi ke uzohamba aba-update abantu ukuthi kwenzakaleni uma ngabe befika lapha na. Kanti ke mbulo Stetho hle TV ungakhohlwa ke ukuthola ithikithi lakho uSicelo Mncube uzobe enza ke i-2-man show with uZamo Coffee eBirth Center ngomhla ka-17 August lishibhile and iline up inhle kakhulu kanza kwethu kuhle simeseke muhle kakhulu umsebenzi awenzile bande ubuntu ebantwini nabanye bande abafana naye. Don't forget to subscribe ku YouTube channel yethu ukuze sikwazi ukuqhubeka sikwethulela ezinye ngokuzayo.